bani labo ababili egameni likaShembe uNyasi. Siyababongela-ke abantwana laba ababili, intokazi yakwaNdosi okwathi ma ithola lesi siyoyo lesi sayo yayingasi ukuthi ngolunye usuku izala umntwana ozoba umsizi wabantu. Nabakwamkhokheli ngokunjalo namhla bemzala umkhokheli abazanga ukuthi bazozala umntwana ozokwazi ukuthi asize abantu. Engathi-ke uNkulunkulu anganisiza abantwana benkosi nebandla lisize. Leli singene ekulahlekeni kwey'nyongo. Engathi futhi le ndibingeziwe abantu abangayigqokile ngoba inamanyala phakathi. Engathi bengeyiswe abantu ngoba izodlulisa isithombe esibi emhlabeni enkosi uMathanda. Engathi-ke angalisiza ibandla uNkulunkulu lalapha elwandle, alisize mayelisiza lingabi ibandla elizobadla ithende laba elibanikeze ithuba lokuthi abahambe phambi kwakhe. Tito makungenzeka uTito 1:7, Mahebheru 5 verse wehle nawo ubeke phansi. Mfowethu mkhokheli, njengoba ogcina ukukhuluma uxwayisa kakhulu ngendaba yokuthi ungakhohlwa ukuthi uganile, futhi ukuba ubungaganile engaba unikwanga leli thuba lokuthi ume phezu kwamakhosikazi alezi insizwa zala ekhaya. Engaba unikwanga, ulinikwe ngoba uphelelisile abakwakho. Engathi-ke laba abakwakho ungeke balibale ukuthi bakwenza into enhle waze wakwazi ukubonwa ukushenga. Ngokuba kumfanele umbonisi abe ngongenansolo. Ngoba mkhokheli ufanele ukuba ube mkhokheli ongenansolo, ngokuba mshumayeli njengoba unikwa leli thuba, hhayi ngoba ubuhlakaniphile kunabo bonke laba bantwana abala ekhaya. uNkulunkulu nje kuphela wathi engakakubeki nasokhalweni lukama wethu okaMagayi, wabe sazi ukuthi wena ngolunye usuku uyoma phezu kwalo msebenzi. Ungayiphakamisi, ungayiboni futhi ungcono, zenze nje isiyingayingana njengoba njengami mina ngisingayinga esikhulu saseMandeni. Basho lokhu kodwa ngilokhu ngiyingaza nje ngithi ngisingayinga sikaShembe ngizolandela ngemuva, kodwa ngizosho lokho kufanele ukuthi ngikusho egameni likaShembe. Njengesikhonzi sikaThixo. Sazi ukuthi nawe uyisikhonzi sikaThixo ongazikhulisiyo. Unyazi lolu amphathi umqalo wendlela mawayingena abantwana benkosi engena kukhona amakhosi wayezakhuthame athi umqalo wendlela khothamisa ikhanda icishe lohlaba phansi ehlonipha ubuso bamakhosi. Nawe ibandla leli likhulu ibandla, ngoba thina asibanga namandla, ngeke sibe futhi nawo amandla. Uyedwa oqoqela abantu abangaka uShembe inkosi yamaNazaretha, Mnumzane Magwaza. Mem Soren so angikwazi isibongo sakho mkhokheli ukuthi umem ubani, kodwa inokukwazi ukuthi awuyiqoqelanga laba bantu, akuwena oshumayelile. uShembe uhambe eshumayela eqoqela laba bantu basebenza baba nothando lukaShembe, kwasekuthiwa wena-ke mana phezu kwabo. Ungayiboni usuyishilo nasekhaya ungafika ushingela indoda ubusuthi wena ngumkhokheli. Ngoba ma uzokwenza kanjalo umkhokheli, athiwe nakho kuwe mkhokheli, nakho kuwe Magwaza. Ubuye uhambe Magwaza ubheke umuzi kaMagwaza. Ayibonge inkosi. Uyomela umuzi kaMagwaza uyokwenza izifanelo zakwaMagwaza. Ma usukwamagwaza nje uthi sengikwamagwaza nenza lokho kwakwamagwaza. Ongenalulaka. Akufuneki ke Magwaza usebenzise ulaka phezu kwebandla likaShembe, ngoba nonyazi luvele libamba umlomo luthi unyazi. Uthi
kunje lisuke libona okungalungile kwenziwa yimina engiyiNazaretha bese lithi kunje bese livala umlomo lithi sohlangana kusasa ngoba la emhlabeni uyaphikiswa ushembe kodwa khona lapha angaphikiswa khona ongabisi idakwa nebandla futhi liyalulekwa ukuthi njoba liyibandla nje akungabi insizwa nakho insizwa zala ethempelini ke mhlawumbe zibhizi ngezibhizi ngakho kuyaphuzwa amaNazaretha namhlanje ethempelini amaNazaretha phuza maye ukoti lolo lifundile lezi ifundiswa ayiphuzeli khona kwala insizwa zakhona ziyaphuza kwake kwathi ngo96 eGibisila uThingo maluhlala ehlalweni uMay malu kuseGibisila kukhala ithuluzi kuphuma isikhoshi ke siphuma kugcina saphiwa leyo nhlanhla enjalo akuhlangani sekuyabathu akuhlangani sekuyabathu akuhlangani kwaze kwasuka umfundisi uNgcobo umkhonyana wasesibindlela esuke eNjobeni waze olungisa lenkinga imbomu inuka ugologo lapha lezi inkoshi kusebhodweni emabhodwe kaShembe la apheka khona abantu kusasa bazoba bagcotshwa bebandla lamaNazaretha uma ke kunjalo magwaza uzobuma phezulu kwabo laba bantu umshumayeli okufanele ukuthi wazi ukuthi laba bantu banakho lokho kodwa ubhekisa ikhanda phansi uthi kodwa uShembe akakufuni lokho mawubona ekwenza lokho uvela ubamba umlomo uthi hawu ubamba umlomo washo kanjalo umshumayeli wasehlaba lomkhosi qhubeka ongafisi imfuyo embi khona imfuyo embi mshumayeli ngapha bakithi phezulu kwabonakala omame beqhuba inkomo ngo1 ebusuku babonakala omame napho omame bafaka amaphilifo ebusuku beqhuba inkomo ngo1 ebusuku akufuneki umkhokheli ube semshungwini yamasela akufuneki umshumayeli ube semshungwini yamasela ubusuthwe nizobathandazela ngoShembe uzobathandazela ngoShembe akufuneki umshumayeli onjalo kusasa uzoboshwa ngokuphindile lapha entabeni kaNyembe ngoba bunoMasayidi ekhweni likamfundisi uMathosi ithenye insizwa ngibone abagcotshwa basekuphakameni bonke umuntu ogcotshiwe wasekuphakameni ngimbone efakwe insimbi bemulayini kanje befakwe insimbi kanje uthi ngeke ngakhathazeka lo mntwana wababa uNomasayidi uthi ngeke ngakhathazeka ngabuza ukuthi kwenze njani baboshelweni laba bantu kanje nabe abagcotshwa basekuphakameni kuthiwa balikhulumanga iqiniso likaShembe laba bantu njengoba namhlanje ke mshumayeli lo uthando lokuza kulezi inkonzo siyalubona lithanda ukushona phansi kodwa kuukuthi bayolulekwa ubani abantu ngokubaluleka kwalenkonzo uma abantu bengesi kulenkonzo kasasa maNazaretha uzobabona kusasa ke ngathithi into ebalulekile izipho ayibalulekile izipho into ebalulekile amazwi azoba umphako kunina nobabili mkhokheli mshumayeli anezosiza ngawo ibandla ngoba wakwabuzwa umphakelo uMadlobha khona lapha kabuzwa khona yiswi lithi laba bantu usubafundisile lokhu nalokhu subafundisile lokhu nalokhu nani ke bafowethu nifanele ukuthi nime ngesikhathi esibi nangesikhathi esihle njengoba ibandla lilento eliyona namhlanje bonke abantu bafuna ukuba oShembe namhlanje ophatha kahle wasemzini othanda okuhle nomngakho ke laba intombi yakwaNgubande angazi noma ungubane noma ungubande funa wazi ukuthi mfowethu nabo fana bekuhloniphe mabe khona lapha funa bezwe ukuthi wena ufanele ukuhlonishwa baba khokheli isibili noma umntwana kufanele omakoti bethu laba bebonele kubo ukuthi kanti umgcotsho uphatha kanjani umkhokheli usenkingeni enkulu umkhokheli
wena kufanele ukuthi uhloniphe kakhulu umyeni wakho. Ikhona ezothi umyeni wami ekwaze kwangisiza ukuba umkhokheli. Waye uhlanya, wayengangazi nokuthi ngini, kodwa wancedwa ndikeza ukuthi abe umkhokheli. Dadewethu kababa umkhokheli, hayi sesele wobusha. Kushuka umkhokheli. Ngoba umkhokheli uma uyumkhokheli oshingayo, bonke labo makoti ozoba misiwelwe ukuthi basize. Kusasa bazoba amashinga bethi hayi sifunda umkhosi sifuza umkhokheli wethu. Ngisho muphi umkhubane omncane emkhokheli. Kusasa bazothi hayi nomkhokheli sabona ngumkhokheli. Ingakho kuthiwa funeka uma umkhokheli yiba umbonisi omuhle noqondile. Ungabi laba uthi mabe khuluma benikezwe ithuba ethi hayi umuntu maye ngibona ngidakiwe akangabobuka mina engidakiwe kodwa egcineke usuka akolalela amazwi kaShembe. Umbonisi leader according to English. I-leader ifanele kube umbonisi ohleze njalo eqondile ngaso sonke isikhathi. Oqondayo, olungileyo, ongcwele, ozikhuzayo, ebambisisa izwi leqiniso njengokufundiswa kwakhe. Ungaziboni inhlamba, ungazizwa inhlamba esithukwa ngazo nananga umvangeli. Kodwa silokhu sigexisa amakhanda. Sithi solandela unyazi. Khona zisilandele inhlamba. Basho lokho, besho lokho, kodwa uyini yena uMahlopha? Into edabukisa khona omunye okwabuza lokho ukuthi uMahlopha lo uyini? Kanjena uyini? Namuhla akekho esimeni sokuphila. Ukweya. Nawe bazokweya magwaza. Nawe umkhokheli bazokweya. Kodwa uma unizohlala ezwini lokuqonda eliuShembe, funa nazi bafowethu ukuthi uShembe uzoba ngakunina nikwazi ukulisiza ibandla likaShembe. Njengoba kuthiwa fanele ngithithime zonke lezi ingalo nje, lapha ke ngiyayibona intuthuko ingconywana lapha. Ezinye zezinto babamagwaza ezihlalela umuntu omholi ofuna ukuthi abheke ukuthi intuthuko uyayizama yini ukuthi alekelele umphakathi. Njengoba uMathunjwa. Mawuya ngale waba uMathunjwa, uyofika unomgwaqo owelele eSalvation phesheya. Konke kwakusuka kumuntu ongafundile ubaba uMathunjwa. Ngcono wena ngoba unogiledi. Ubaba uMathunjwa ubeyifanela nami bengenagiledi inhloko. Wena ungcono ngoba unogiledi mhlawumbe ufikele ngisho kugiledi 12 uzokwazi ukukhuluma ulimi lukaJoji. uMathunjwa nangasi isikole iprimary inkomihle ikhona. Konke lokho kwakusuka kubaba uMathunjwa njengomholi othunyiwe. Umholi othunyiwe kufanele ukuthi abe isibane emphakathini. Amen. Bekuthiweni lapha AmaHebheru 10:5-10. Yini uthanda u10? 5:3. Ngalokhu kubafanele bazinikele ngezono zabo Abantu laba basuke bemiselwe nina niyanikela. U23:21 uthi noma komunye oliphethe iBhayibheli ungabaleki. Kufanele ngoba ninikela iminikelo nje eNazaretha la ekhaya elwandle eThempeli. Funa nazi ukuthi leminikelo ezono zenu. Amen. Nezokhokho benu. Nawe mkhokheli, nawe mshumayeli. Uthi umbhalo uzothi umbhalo nawe umbetho ukuthakathaka. Ufanele ukuthi mawunikele nawe. Banikele ngezono zabantu. Banikele ngezono zabantu abagcotshiweyo. Akukho kumuntu ozithabathela nomsebenzi omkhulu. Lo msebenzi omkhulu kangaka siswile ukuthi enye intokazi yakuthelezi eThekwini ikuyasifuna isiphika lesi mkhokheli njengoba usumbethe nje. Angeke ngisho ukuthi siyakufanele uShembe ozosho ukuthi sikufanele emkhokheli. Nalomuntu umshumayela angeke ngisho ukuthi ukufanele uShembe ozobona ukuthi ukufanele. Mina wamamehla abuka kugcinela. Lo muntu ntombazana yakuthelezi
iyakufuna lokhu lesisiphika iyasifuka bathe umfundisi umhlalo sa akanikwe bakothi sizoza sibuyaye wani wayifunela ungayifuneli lesi sikhundla ngoba uzoyifunela lesi sikhundla kunengozi khona ufuna ukokwenzani yini lento oyibonayo wena edliwa lapha ngoba thina ubheke nje sinoma esisi madonna asina lutho asihambi ngisho nangamoto asina imali lutho ma kuthiwa uhamba bhangeni mhlawumbe kuba 100 rand what you gonna do with 100 rand nothing akho lutho usizi lodwa amacala ingxabano hamba fakazi yena obizwa uThixo kuphela yena obizwa uThixo kuphela njengaye Aroni othabatha lo msebenzi bake baphika lapha endulinde ngesikhathi senkosi langabantu njengoba nimbethele umsebenzi anibona kokuqala niphathe kahle bafundi nami nginalo iphunga kodwa kufuneka ngeke ngitshele ukuthi iba nephunga amakwasa ungabi nephunga amakwasa batho mama hayi asimfuni lo baba asimfuni lo mama ithi inkosi umfazi akakhuluma nje nami bathi baba hayi asimfuni sifuna lona thina sinayo wethu esimphethe baphikisa inkanakana yadaleka inkingi ungayifuneli yahamba inkosi yabona ukuthi bayabulawa labagcotshwa bami abakhonjwa yimi yasithi ikhetheleni njoba siyikhethela uzabanalo usizi namhlanje amanyala asiwenzayo thina singabagcotshwa siphethe yonke ihlobo kungcono kodwa ke nina ningakuphathi lokho ningakwenzi okubi nidumaze unyazi lwesulu yenzani okuhle mkhokheli nawe emshumayeli yenzani okuhle ayibonge inkosi yathi suka lenkosikazi emva kokukhuluma ithi inkosi lana nina ingane engizalwa yilabo mama nize lingayi ngisho kuhlatshiwe emakhaya kini ningabuye emendweni yenu ngoba ukufa okuzobaphatha kuyoniphatha nani nofike nikuthathe emakhaya aphuma amehlo kulo mama ashaya emabeleni aphindele emuva aphuma eshaya emabeleni wazi waxoshwa ibhedlela ephikisana noShembe khona abantu magwazi ongabasola wosola umntunga nomadlobo kodwa uShembe ungamsoli mkhokheli ithi inkosi ilanga wena kusovazana wangihlupha ngisho esiswini sikanyongo wangihlupha namanje usangihlupha ngisho uphumele ngaphandle lo ntombazana leyo wathi ekhosikazini kwayo mayehlula emhlabeni umhlaba waphika ukuthi ingcwatshwe ngoba yayisola ongasolwa akasolwa uShembe bantwana benkosi umkhokheli akasolwa uShembe ngishabu ujabule ngishabu nemali amabhiliyoni angangoba bangibone uze ungamsoli uShembe nhlobo mawuswa bemsolo hobaleka uvela bava umlomo njengoba kwasho umshumela umagwaza umzimela wasehlabani umkhosi wathi obamba umlomo ubaleke kwathi mayingcwatshwa kumbiwa uthi khashu inhlase epikini ukhona amanye amathuna kule ndawo kwaqala ngale nkosikazi le eyiphikisana noShembe kwaqala ukuthi umhlabathi uphike kwaze lashona ilanga nakusasa kwavuka kombi waphika umhlabathi nangomhlomunye kwavuka kombi waphika bathi abantu hayi siyekeni bahamba bombeke ehlathini kwashaya izulu laduma izulu lamthatha akaze angasiyi ukuthi washona phi leso sidumbu sakhe akuphikiswana noShembe mfoka amagwazi ngishabu isishaya isibhamu njobe esho uJobe ethi ngishabu ushaya isibhamu siyofika phezulu emafini ithi kodwa udumo lwakho ngolunye usuku mayophikisana noShembe luyofana nenhle mkhokheli mshumayeli nizolulekwa namhlanje nizolulekwa ukuthi khona abantu ungaphika nathi njengoba singababhangeli ngapha usiphikise impela usiphikise usasasi lutho sizilima sikho konke usibize kodwa usaba uShembe mkhokheli usaba uShembe mntaka amagwazi uma uyosaba uShembe mntaka amagwazi uyophila nje ube njengalensizwa ade ngoyingcwabe eBibisila ngomhla ka25 July ebisina 110 ebithi mayibona iumshumayeli ibithi mayibona embonayo ihambe ithi cezu
iphambukele kude ithi angifuni angahambi endleleni kahle ephazanyiswe yimi ngifuna ukuthi ngihambe kahle ngithole isibusiso. Hloniphe Mnumzane Magwaza. Hloniphe Mnumzane Magwaza. Engathi namakhosikazi akhe angakuhlonipha Mnumzane Magwaza. Mkhokheli ngathi nezingane zakho zingakuhlonipha ngoba abanye abantu bathi sizositshelwa uma sibani ezakhe izingane zenza ukuthi engathi uyayithuma kanti isilingo salapha ekukhokhelini ekugcotshweni ukuthi uma ugcotshiwe izilingo ziyafika. Fika ngananga abantwana bakho. Engathi ke bewungahlala mntaka Magwaza esizwini kaNkuluNkulu akulekelele ushembe akupha umoya oyingcwele nabantwana bakho bengene umoya oyingcwele. Nenze lokhu njengoba nafundiswa kwaMagwaza. Ngabo lokho enikwenzayo niyophila. Umlando ukufa komuso kwaMagwaza ukunina ukuthi naze nasuka enkandla kwakubalekelwana enkandla. Kwakubalekela ukufa sebebhubhila baso. Nahlala phansi kwaShembe nakwazi ukuthi nibe ilento eniyiyona. Uma nezingane zenu kezasuka evangelini nanso inkemba yokufa izozidla. Siyacela ukuthi uNkulunkulu ngomoya wakhe seyingekho lokho esikubona ngamehlo enyama okuthiwa kwedukile kodwa ngomoya wakhe anigcobe ngamafutha akhe asesizulwini angabona umuntu angasiwe umuntu ayibonga inkosi. Ilokho sicela abantwana benkosi njengoba sikule nkonzo sizosho lokho ukuthi akaniqinise uNkulunkulu aniphe amandla niphathe kahle umsebenzi wakhe. Ayibonga inkosi. Ngicela ukwehlela nesa